umayeni ulwa nami every day. Mevula nje umlomo wakho umayeni. The person ekufanele ulwe naye imini. No. Ungathi ngento nje yenzeke kanye ngoba naku mina kusho kufanele ngihleze ngikuncokolisa nginesa mina into zakho nje kufanele wena mawufika la ekhaya ungekho right ngiloke nganesana nawe mzukwane ufika uzongibhedela funa mina ngiloke nginesana nawe ngingadinwa mina ngoba naku mina funa ngiloke ngikunesa nje noma kunjalo lalela mina ngumuntu mina uyangizwa ngizaliwe nami njengoba nawe uzaliwe yabo njengoba nawe uphatheka kabi nami ngiyaphatheka kabi ungakuthathi kabi ukuthi mina ngiyena umuntu odinwayo ngaleso sikhathi ubona ngoba naku ngiyathula angizisho ezinye izinto ngoba nangizibekezelela that is why yenza kanje nami ngumuntu ufanele nazi ukuthi nginegazi so ke ngiyacikeka nami angaqedi Lindi ngiyacikeka nami ngumuntu sengicikekile fanele ukunderstand lokuthi ke manje sengidiniwe ngimbekezelele kakhulu mhlambe nezinto enokungangihloniphi yonke leminye iminyaka so manje ngicabanga ukuthi ke sengiright angisakhona ukukubekezelela lokho musa ukuthi ngephutho lenzile ke namhlanje mangikutshela ukuthi angikuthandi lokho bese wena ucabanga ukuthi uzosineka no ngiyasineka uzongitshela udoti la wento engayazi ngithi ukuthi ngiyakuphusha uma Khumalo said Shibase asihlangane what musokhuluma indaba zabafazi ngoba vele uyabamela abantu uma ngabe lokhuze ngokufika ungithuke emva kwalokho uma ngabe sekufanele kulungiswe izinto ungithuke ungalimeli iqiniso ngoba nakuloka abantu lapha usenza into elungile la engayi-attend inkinga ngaleso sikhathi bese emva kwalokho wenze njani uzozenza into elungile la ngoba vele awuzi-attend izinto uma bekufanele uzi-attend bese uzokhuluma kakhulu la kwi-diary uma ngabe sowuwedwa namhlanje ungitshela ukuthi ngi-delusional ngoba naku wathi uma Khumalo uyakusiza namanje nje uzosho njalo nakunini lalela lana webhodi wabantu lalela webhodi ungalinge nje mina uzongidisrespecta ngoba naku mhlawumbe ngibona ukuthi sowungcono bese uzongeyisa mina uzongitshela ukuthi ngi-delusional yabona Shibase ngakuthula ngalelela ngoba nangangifuna kodwa ngangikutshelile ukuthi angiyithandanga leyona ngoba uyasizwa fanele wena uhamba ukhuluma nomi kanjani no it's fine no yazi amusungingisa khona into eqondile yazi problem esibhekene nayo lana ukuthi umayeni will never accept ukuthi she's wrong okuphi okurong engikwenzile mina wemosi uma ngabe sesimfake ekutheni urong okuphi okurong engikwenzile manje uzokhuluma njengoba ekhuluma mase ngiresponda to that then sengine problem usho ukuthi ufanele uhlazi ingasho lutho mina sengiqedile ke mayeni bengifuna ukuzothola wenza engazi ukuthi ene wena uright angisazi ke ukhuluma ngesikhathi sakho lokho ukuthi ngiright noma ngirong but today it's my day hamba sesiqedile ukuthola noma usalalela indaba lezi zokusangana kwamayeni kulungile noma ngathi ngiyasangana thank you